Ningizimu Afrika sanibonani Dumelang Abusheni and lo umkhuloti inyanga enkulu yaseNingizimu Afrika isuke endaweni yase number 5 Love the Street, Marshalltown, Johannesburg, CBD. Ngibatla umkuhle ngwanesi ungizwe kahle, undive kakuhle. UDr uthi usendaweni yase number 5 Love the Street. Angihlalelanga mina la. Kodwa ngihlalela impilo yakho. Ngimona kabuphilo bahawo. Ngihleli apha ngenxa yobomi bakho, not because of mina. Hakajula mo ka baka laka. Ke tlo thusa wena, ngizovela wena, ngizokhanyisela wena. Ke batla ummamele ubu understand. Each and every Saturdays la ekhaya number 5 Love the Street, Marshalltown, Johannesburg, CBD. Sinomsebenzi wensebenzo. Insebenzo yakhona, insebenzo ebiza imali engange 470 rands. Lapho uphatha imali engange 200, uphatha imali engange 100 rand, uphatha imali engange 100 rand, uphatha imali engange 50 rand, uphatha imali engange 20 rand, uphatha imali engange 10 rand yephepha ne 10 rand yamacoin. Kibatla unkuhle bummamele bungunderstand. Loyo umsebenzi la sithi sigeza noma silungisa noma sisimamisa noma sihlalisa amathongo wakokwenu or amathongo akini ngendlela eright. Kunabantu eyikuthi into zaba zambi kahle tu. Akunanto eright eyenzakayo phezulu impilo yakho. Kunabantu eyikuthi into zabo zihlangahlangene ziyabheda. You don't even know ukuthi musuka la ubheka kwabani, wenza njani, uyakuphi, ubiza bani, awuyi kwabani, ucela kubani. Kibatla mamele. Kunabantu ukuthi uzame inyanga, abaprofeti, abafundisi. Washo wazama ngisho nezinyanga zamandiya nazabelungu but awusizakala. Kwesinye isikhathi inkinga akusumuthi owunikezwe umakhosi. Kwesinye isikhathi inkinga akusumuthi owunikezwe ugogo lo isukuyekene. Kwesinye isikhathi inkinga akusumuthi lo wawuphiwa abantu la wena osuke uye kubona. Inkinga amathonga kini. Uma amathonga kini elwisana, kibatla mamele. Uma amathonga kini elwisana, uma amathonga kini engazwani, uma amathonga kini enga understandani, uma amathonga kini engavumelani, uzoba nenkinga. Fire will catch. Ngamanye amagama kumele silungise lento esithi umsamo. Omunye umuntu uyabuza athi mkhuloti, kanti kahle umsamo yini? Uyazi abantu abaningi understand. Umuntu omnyama understand. There are people who understand umsamo kungathi yi-room, yindlu. La kuthiwa khona sihlalisa amadlozi. Awukho umsamo omkhulu ukudlula umuntu. Amadlozi ahleli kuwena. Amadlozi ahleli kuwena. Badimba duthi wena. Uma kuthiwa nangu umuntu uyashona today. Loyo muntu loyo umoya wakhe uyareconnect, but ureconnect kuphi? Recarnation lento lenzeka kuphi? Umuntu oshonile thina abantu abantsundu asiye emoyeni. Thina abantu abantsundu asihambi sibhoka wonke umhlaba lo. Uma umuntu eshona ungena kwelinye ilunga lomndeni. That's why they say ukushona komuntu omnyama ukuzala komunye umuntu. Ukushona komuntu omnyama ukuphakama komunye umuntu omnyama. What do they mean by so saying? Bazama ukuthi umuntu omnyama akashoni, meshona ungena kulunga lomndeni. That's why uzwe umuntu ingane na 12 years or na 10 years ikhuphuke lidlozi, kubhonge ikhehla ngaphakathi kuyena. Ikhehla elidala lizishigama nezibongo nezithakazela ukuthi lubani, lizithethe ngokwalo, likhuluma enganeni encane ngobani umuntu umsamo ngokwakhe. That's why ezi zangoma kibatla mamele, izangoma ezi zamanguni njengami zikhipha idlozi from ngaphakathi, zimemeze ngoba leli dlozi livuka kuphi na? Leli dlozi livuka from ngaphakathi kumuntu. Leli dlozi alivuki ngaphandle. Idlozi livuka from ngaphakathi.
Manje lamadlozi akini ahlala kuwena, but lamadlozi akini awazwani. Kunomuntu ekuthi umlanjana, omunye umuntu uyilongwe. La uzalwa khona wena wahlala kubo kamama wena. Wahlala kubo kamama, abakini abakuzalayo begazi awubazi bakubo baba. Awubazi, awazi ukuthi bangobani, basuka kuphi, kwenzakala ini ngabo. But ngapha abakubo mama bashonile, aboba futhi bashonile, nobaba wakho ushonile, noma wakho ushonile, ngale kuyalwisana ngawe. That's why you get ukuthi umuhamba endlele uthuka abantu, ushawa abantu, emisebenzini uyaqoshwa. You don't know ukuthi kahle kahle uqoshelwa ini. Emisebenzini uyaqoshwa, emisebenzini awufunwa, uthukwa abantu, umndeni awufuni, uqoshwa abantu, ingane zakho ziyakunyanya, ingane zakini ziyakunyanya. Inkinga isemsamo. Lo msamo lokumele ulungiswe, lo msamo lokumele ukhanyiselwe, lo msamo lokumele ukuthi usimamiswe ngendlela eright. Umsamo uhleli kuwena. Before umsamo webonda, ibonda like this. Umsamo uhleli kuwena. Qala amadlozi akini ahleli kuwena. Angeke ungene endlini uzwe indlu ithi ngiphupha ugogo ekhuluma. But umuntu uphupha yini? Umuntu. Labantu aphuphayo bahleli kuphi? Bahleli kuwena. Ingakho ukwazi ukuthi ubabone ebusuku. Ingakho ubona ogogo bakho, ingoba bahleli kuwena. Ingakho ubona omkhulu bakho, ingoba bahleli kuwena. Ingakho ubona amakhehla namakhehlakazi akini, ingoba bahleli kuwena. Bahleli kuwena. That's why ronaye enanki abaga kilobedi or ke bua ka Setswana mohlomotla sutla. Gati mushu ga shule ga e le ruri. Mushu ga shule ga e le ruri. Ka mantswe a mang motho o hlokaetse umuntu oshonile akayeli nomphelo. Uphinda futhi abuye. That's why kwesinye isikhathi uthwele ukuthi iphuphu gogo athi le ngane yakho le manje oyithwele isiswini sakho kumele uyibize ngami. Simbiza ngegama likabani likagogo wakhe. Utlametse re moreyelle. So ngizama ukuthi wena mntaka baba woza every Saturday. Ngisibani siblue. Sivusa ke manje amathonga nezulu. Ngisibani sibomvu, isibani samadlozi. That's why ubona abantu laba thwasayo bafaka red skirt ingoba yini isibani samadlozi. Sifune isibani esi white, isibani esimele ukukhanya nobuhle nenqubekela phambili. Red, blue, white. Ngiphathele those 3 candles. Bese ungiphathele imali engange 470 rand each and every Saturday from now up until September. Sibamba insebenzo yokugeza umsamo, sibamba insebenzo yokugeza amadlozi, sibamba insebenzo yokulungisa abantu abadala. Wena umuntu ongasebenzi, wena sangoma esingena ama client, wena mfundiso engenasithunzi, wena umuntu ozama ama company awuthola imisebenzi, wena umuntu one company but ayenzi lutho, ake uze uphathe imali ngange 470, uphathe ibani ezu3, red, blue, white. Silungisa umsamo wakho, siphakamisa impilo yakho. Umkhuloti lo ngisendaweni yase number 5 Lovedale Street, Marshalltown, Johannesburg, CBD. Awuze kumina obazamile abantu badlale ngawe. Hayi badlale ngawe, badlale ngawe gogo, badlale ngawe futhi ngisho abanye badlale ngawe umusha sha kuyimanje intshebe yakho futhi simhlophe bazadlala ngawe. Akungizame ngale intshebe nyana yakho emhlophe esisele ukuthi Nkosi yami ngeke ngusize. Since wahamba intshebe imnyama yazi yashintsha intshebe manje imhlophe kudlala ngawe lokuthi hayi mina ngangimfuna omunye umuntu mina ngifuna umuntu oyikhehla. Let me tell you something. I'll do a video about this. There is this, I don't know whether I can say it is a metaphor to you or it is a verb, something which is more like a doing weight, but it is not. Many of you think that umuntu oyinyanga, umuntu oyikhehla onentshebe emhlophe oyimpunga iyamanga leyo nto leyo. Kunamakhehla ayinyanga ukusa nje, akunabunyanga. Kusa. Izongibona ngusize. Siyabonga.